kusile sompa kusile sompaka kwasa ngingalele kusile sompa kwasa Ngiyabingelela ke kuSolomoya TV, ngibingelele ke kumhlaba wonke, ngibingelele ke kubabukeli beSolomoya. Ngiyobingelela ke. Mina ke ngingathanda ukuthi ngithi ngibingelela kumagumba amanomhlaba. Umagumba amanomhlaba awumoya osehlukanisayo thina. Ngiyaye ngithi nje kumhlaba uhlangene. Yini kumehluko phakathi womoya wamagumba amanomhlaba nomhlaba uhlangene? Umoya wamagumba amanomhlaba isehlukaniso we-starting point, ehlukana kwakha amagumbi esandleni sakho sakwa left phezulu, esandleni sakho sakwa left ezansi, esandleni sakho sakwa right phezulu, esandleni sakho sakwa right ezansi. Bese kuba amagumbi, igumbi yindlu, okusho ukuthi ukwehlukana kwezindlu, isehlukaniso amagumbi amanomhlaba. Sibuye ke size la kumhlaba uhlangene, sithi ku first point lapha udweba urawundi uphinde ubuyela ku first point kube yi end point. I starting point qale uthi kuba u end point we finishing point, okusho ukuthi umhlaba uround uhlangene. Okumhlaba uhlangene kubunye bethu sibantu, okumhlaba uhlangene kubunye bethu sibantu. Okwamagumba amanomhlaba kuyisehlukaniso, i-division, kuyisehlukaniso sezindlu ngazinye zo4, izindlu ngazinye ukusuka kwi-starting point noma ku-center point, hayi kwi-starting point somhlaba uhlangene uwenza uround, kodwa ku-center point kwehluka ngemcibisholo enhla ezansi iningizimu inyakatho impumalanga nentshonalanga. Kuyisehlukaniso, umoya oweza nesehlukaniso uzohlukanisa thina abantu simunye ku center point. Kanti uma sihamba ngama foreign okuyiwona izigaba zokwehluka komoya, i-vibration yokukhula kwechashaza okuyi-dot ikhula izibe urawundi. Angazi noma uyangithola, kodwa mawuthi wena umhlaba uhlangene okusho ukuthi kunesiqalo nesiphetho. I-starting point uza naso uthi kuzoba i-end point. I-starting point esibuyela futhi ku-end point eyi-starting point futhi kuphinde kuqale kabusha. Isiqalo nesiphetho uma ukhuluma ngomhlaba uhlangene, kodwa mawuzokhuluma nge-foreign ukhuluma nge-vibration ye-dot ikhula izifike kurawundi omkhulu bese iyacollapse noma bese iyaqhuma, bese ikwazi ukuthi mayiqeda ukuqhuma bese isikhanda eminye imihlaba ngokwehluka kwayo. Okay ke silapha ke ezindwangini, sithe upart 2 weindwangu lo esizokhuluma ngawo. Sizokhuluma ngopart 2 wezindwangu namabhali. Sakhuluma ngendwangu emnyama, sakhuluma ngendwangu ebomvu, sakhuluma ngendwangu epurple. Sakhuluma ngendwangu emnyama, sakhuluma ngendwangu ebomvu, sakhuluma ngendwangu epurple. Imibala yeindwangu awukwazi ukuba nombala wendwangu ungasho into ethile kuwe. Umbala wendwangu ufane ukuthi ukhulume into ethile kuwe, noma kube nomoya ozowuveza kuwe noma ozokwembatha wena, noma ozoyi-introduce ngokwelimi lwezibhukubhuku. Umbala uza nomoya ozoyi-introduce wona. Sakhuluma ngombala oyelo, sathi umbala oyelo ungumbala welanga. Sathi umbala oyelo ungumbala welanga. Umbala welanga uhambisana no red, uhambisana no orange. Umbala oyelo ungumbala welanga.
njengoba umbala welanga nje izimpi eziza nomlilo ngoba umlilo wona uno orange uno yellow uno red wona umlilo wona umfanekiso welanga umlilo uma ubasa nje umlilo ubeka ukhuni uliqhamukisa ngapha ufana nemisebe yelanga bese kuthi la yamalahle akhandwa zinkuni alilanga uqobo lwawo la yamalahle akhandwa zinkuni inkuni ziumsebe welanga zihlaba zihlangana ndawonye ziumhlaba uhlangene ndawonye okay zihlaba zihlangana ndawonye akwesibuyeke size la nawu yana umlilo kuthiwa ke umuntu ulwiswa izimpi zomlilo umuntu ulwiswa izimpi zomlilo nawu yana umlilo umuntu kuthiwa ulwiswa izimpi zomlilo yini enkulu kunomlilo ngoba umlilo umfanekiso welanga ilanga elikhulu okunomlilo okusho ukuthi mawuthatha indwangu eyelo uthatha indwangu ebomvu uthatha indwangu eorange usenza umfanekiso wemsebe yelanga usenza umfanekiso wemsebe yelanga okusho ukuthi ngokukamoya indwangu ebomvu ayikwazi phela ukuveza isimo segazi ngokukamoya kodwa iveza ulaka nempi oyilwayo ulwisana nemimoya eza ngomlilo angazi noma uyanqonda uyelo umelele ilanga okungamafutha uorange umelele ispringbok okuumoya woxolo umoya woxolo kanjani uorange ingoba izilwanyana ezifana noma izilwane ezifana neSpringbok nezinyamazana ngokwehluka kwazo iningi lazo zidla utshani kuphela akunamphefumulo ezikhiphayo noma ezibulalayo ngoba isihlahla siphefumula ngendlela engabonakaliyo kanti isilwane sikwazi ukuthi si breathe in breathe out siphefumule umoya esiwukhiphayo siphefumule umoya esiwufakayo isilwane futhi uma uzosilimaza noma uzosibulala kufanele ukuthi sizwele siyazwela mawusibulala umoya wozwelo umoya woxolo ukuthi sinikiwe ihlahla notshani okuyizona ezingalili uma siyibulala ezingalili uma siyibulala ihlahla kodwa sibe singayibulali sizikha ngoba mawuzoyibulala usho ukuyisiphula phansi ingeke isaphinda imile angazi noma niyangithola ukufa nokushona sithatha lawo maqabungu esiwadingayo esihlahleni aphinda mile uma sekufika isikhathi sokuhluma kwezihlahla ngiphinde asisibulali isihlahla sisikhi sonke kodwa sithatha lokho esikudingayo kuso ngoba kufana ngisho nezimpande zaso uyazimba uzimbe uyihlephule eceleni uhamba uyokwenza lokhu okufanele ukuthi ukwenze noma okufunekayo ngaleso sikhathi awusithathi sonke isihlahla usishaye impandeni zaso ngoba uzobe uyasibulala lapho uyasiqeda manje izilwane ezidla uhlaza noma ezidla imithi izilwane ezidla imithi
zizilwane zoxolo ifuna uxolo phakathi kwezinye izilwane ngoba zifisa engathi zonke izilwane zingadla okuluhlaza ukuze zingeke ibulalane zodwa. Kodwa ke ngokwemvelo kufanele ngoba zinikwe amazinyo okwazi ukubulala. Kufanele ngoba inikwe amazinyo okwenzani okukwazi ukubulala. Lamazinyo acijile lana esiwabiza ngamazinyo amavampire akhona acijile la amazinyo akhona. Manje zinikwe wona ukuthi ikwazi ukubulala ngendlela yemvelo. Ngoba uma zibulele namhlanje yadla ngizokanekisa ngengwe ngoba ingwe yona inobunono nobukhosi phakathi. Ayibulali isuthi njengebhubesi. Ibhubesi ngcolile linokungcola. Ibhubesi linokungcola ibhubesi. Ayibulali ingwe isuthi. Ilinde izilambe. Ithatha isikhathi esingakanani ukuthi ilambe na. Ingathatha u3 days. After 3 days bese iyadla. Ingathatha u5 days. After 5 days bese iyadla. Ingwe ngoba inalezi inhlakanipho zemvelo yona. Ngoba ingwe angeke wayithola emazulu okutshengisayo ukuthi ukhona esifihlelwe khona ngebhubesi. Ukhona esifihlelwe khona ngebhubesi. Ukhona esingatshelwa khona ngebhubesi ngoba ibhubesi lihamba life. Ingwe ayifi iyedlula iphinde ibuye. Angazi noma niyangithola. Kodwa kunento okufanele ukuthi siyiqonde thina. Kunento okufanele ukuthi siyiqonde kule mbala. Umbalo yellow umelela umlilo welanga. Umbalo orange umelela umlilo welanga. Umbalo obomvu umelela umlilo welanga. Okusho ukuthi ilanga igama lithi ilanga lalisho ulaka kahle kahle. Isililo solaka olubi. Isililo solaka olubi. Ulaka lwelanga. Lwalumelela umlilo. Isililo lwalumelele ilanga. Ulaka. Ingakho lembala emithathu ihambelana. Ku-orange, ku-red, ku-yellow, okuphuzi njengeqanda, okumpofu. U-red umbala obomvu njengegazi. U-orange umbala onjani u-orange? Umbala onjani ngesintu orange? Noma ngingawazi-ke kahle umbala orange kodwa siyayisithi umbala wempala. Ungumbala wempala umbala orange. Umbala wempala uorange. Manje ke imbala emithathu. Umbala weqanda ophuzi. Umbala obomvu wegazi. Umbala oyigazi obhejileyo. Umbala wempala. Umbala orange. Okusho ukuthi uxolo, ukubheja kwegazi
nombala womcebo ngoba uyelo uhambelana nolaka oluvikele umcebo. Ngoba uyelo nogold kuthi akubizane, uyelo nomustard kuthi akubizane, uyelo noorange kuthi makubizane. Amafutha agold ayelo. Kuyasebenzisana lezi zinto. Uorange, ured, uyelo kuyasebenzisana. Imbala yolaka le. Imbala yomcebo le. Igazi nalo licebile. Ijule kakhulu igazi licebile igazi. Ngoba nasi isilwane esorange okumbala woxolo sisho ukuthi asivikeleke ekubulaweni, akube khona uxolo. Umbala orange lo. Siphinde sibuyeke size kumbala omnyama nophephuli. Umbala omnyama nophephuli umelele ukulwa. Ngitheke mina lembala le emithathu, ured, uorange, uyelo, siyibeka ngokwasemlilweni. Angazi noma niyangithola mfowethu. Siyibeka ngokwasemlilweni ngoba umlilo umfanekiso welanga. Umlilo okusho ukuthi sithatha ilanga emoyeni salibuyisa phansi salakha ngomlilo ilanga. Manje uma wena unenkinga yokulwisana nezimpi ezenza umzimba ushise, uyazi uyayenza njani? Uyayuthatha ijazi elibomvu, uthatha ijazi eliyelo, uthatha ijazi eliorange, ulisebenzise ukuzila ngalo ukuze ulwisane nemimoya emibi eza ngolaka lomlilo. Usebenzisa lawo majazi njengoba enjalo elandelana ukulwisana nolaka lomlilo. Uma abantu bekugadla bekulandelisa ngemililo uzizwe emzimbeni usha, ungagqoka leli jazi elibomvu ukhuleke ngalo, uthandaze ngalo, uzile ngalo, ulwisane nemililo okuyiyona esuka kwembethe noma ikwembatha kabi. Okay, siyabuya ke siyembaleni onavy, umbala omnyama nombala onjani, nombala oblue. Unavy, umbala omnyama, umbala oblue. Lemibala omnyama, umbala omnyama uyezwa nawe, umbala omnyama umbala wenzilo, no navy umbala onjani wenzilo, no blue umbala onjani wenzilo. Abantu abashonelwe, abedlulelwe, abayeni, abafazi, izingane, uzilile. Uzilile, uthatha umbala onavy, uthatha umbala omnyama, uthatha umbala oblue, uzilile ngale mbala le. Okusho ukuthi umbala wenzilo, umbala wokuba sebumnyameni. Kunezimpike eziza ngobumnyama, eziza ngokuzobulala. Uma kuyikuthi kunesimo esikumele esifana naleso, zila ngombala omnyama, uzile ngombala oblue, uzile ngombala onavy, navy blue, okusho ukuthi inki. Uyazila, uzilela isimo esithile esiza ngolaka lokufa.
umbala omnyama uyagqoka ube semnyameni uthole lokukuthula uma usebumnyameni ungabangelwa umsindo ungabi phakathi kwabantu nejazi elimnyama nejazi elinavy nejazi eliblue ngoba usuke uzivikele ngakho ukuthi ungenganywa yimimoya. Angazi noma iyawenza nomqondo lento engiyishoyo. Usuke uzivikele ngawo lo mbala omnyama, umbala onavy nombala oblue. Iyona mbala ozivikela ngayo olakeni lokulwa ngokubulala ngokukufaka efini elimnyama. Uma abantu bekuthumelela ngefe elimnyama bekufake ebumnyameni sebenzisa lembala emithathu. Okumbala omnyama, okublack, umbala onavy, oku-dark blue, umbala oblue, isibhakabhaka, uhlaza isibhakabhaka noma kuyisibhakabhaka. Lo umbala onzulu, lo umbala onzulu okusho ukuthi kuyisibhakabhaka ngokujulileyo, ngokunzulu. Lo mbala lo mthathu ke lembala, imbala emithathu le ekulawulela imimoya yezithunzi ezimnyama. Kahle kahle umbala wokuzila, wokuba sebumnyameni, okusho ukuthi umbala onika ukuthula ezimpini olwisana nazo, ukunika ukuthula ngoba ubulala ngobusithe, ubulala ngemfihlo, ubulala ngobusuku. Lo mbala lo, lembala emithathu, lembala emingaki emithathu. Manje ke bayangixaka mina abantu bavele baligqoka ijazi elimnyama, baligqoka aligqokwa noma nini noma kuphi leli jazi elimnyama ngoba liyinkinga yomoya obulala busithe. Ungenzeka ukuthi lifake wena engozini, ungenzeka ukuthi lifake labo bantu abalwisana nawe engozini. Kufanele ukuthi uqale uliqondeke leli jazi ukuze uzokwazi ukuthi uliphile. Umele uqale uliqonde ukuze uzokwazi ukuliphila. Injalo ke ingilozi yomoya uma ikhuluma ngendaba yemibala. Akwesibuyeke size lapha ke kuyizingwe namhlanje. Bengisafuna ukuchaza lembala lena ekhona. Akwesibuyeke sizokhuluma ngezingwe ke namhlanje. Kwesithinta izingwe namhlanje. Sizobheka ingwe. Ingwe yamandla amanzi. Ikhona ingwe yamanzi? Ayikho. Ingwe yamanzi ezilwaneni. Ayikho ingwe yamanzi ezilwaneni. Ingwe yamanzi oku black and white and grey. Black, white and grey. Ingwe yamanzi leyo. Kuno grey omncane olicashaza. Lo grey omncane olicashaza ushishingishane zomoya. Ugrey omncane olicashaza ushishingishane zomoya. Lapha mafu ekhanda kuzuduma izulu, ekhanda inhlangano, ekhanda umoya omkhulu. Ugrey ubuye umelele imuni. Ugrey imuni, inkosazana yomoya. Ugrey bese kuthi lo white ubunono. Uthi lo black imvikelo, yinzilo. Ingwe ke le black and white.
siyithatha phi ingwe yamanzi thina sithi yamanzi lengwe black and white bayilandela ke beze beyobuka iJaguar njengoba injalo ingonyama iJaguar ingwe emnyama ingonyama ingwe emnyama iJaguar iyaba yingwe a black lion ingwe emnyama iJaguar ingani kuthiwe yamanzi ngoba iyaba mabalabala asithele ibe mnyama iJaguar idla izidlo zasemanzini isikhathi esiningi ngoba uyayibona lapha ingene emanzini iyophuma necrocodile lengweke emnyama eblack and white imele iJaguar ingonyama ingwe emnyama yona ngoba iyiyo nje imele iJaguar sihambe siyengweni egold igolden black nalo cream asambeke sibuyele kuyimibala yayo yomthathu kagold no black ubumnyama imvikelo inzilo kuzothi ubu gold umcebo wegold wamafutha avikelwe ubumnyama uzuyabona lobu bumnyama baleliya balengwe noma bengwe busurrounde lo ya gold owubuka njengo orange wena lo ya gold lo ya owubuka njengo orange ophakathi kulo ya bumnyama angazi noma ngiyangithola bese kuthi ukuhamba kokuskesheka kwesikeshi lesalombala omnyama ngoba uhamba ngathi kuyaqhaqhazela nje njengemap ukutshena ukuhamba komhlabathi namanzi lapha kwehlukana ulwandle nomhlabathi owomile ukuhlukana kwamanzi komhlabathi omanzi nomhlabathi owomile uhamba kube imephu ngoba uma uzothela impahla ngamanzi ikhanda imephu leyo mpahla leyo ngoba kusuke kukhona lapha eyome khona noma eqala khona ukoma nalapha emanzi khona noma eqala khona ukuba amanzi ingakho lembala yengwe ibekwa kakhulu engathi ibhalwa njengemephu ngoba imephu iyamanzi nomhlaba ingakho sinengwe yamanzi ingamanzi nomhlaba imvikelo yo black no gold angazi ke ukuthi ngabe ufunane ngabe ufuna ukuthi ngize ngikuchazele kanjani leyango ngoba izingwa asikwazi ukuthi siyichaze zizonke singayiphethe ngoba kunezingwe ehambelana nezihlahla izingwe ehambelana nezihlahla kunezingwe ehambelana namahayena izimpisi kunezingwe ehambelana nechitha ingongoni manje ke kufanele ukuthi siqale siqonde lezi esikwazi ukuyichaza Nkosi yami esikwazi ukwenzani ukuyichaza lezi zingwe lezi sihambe madoda sihambe siye kwingwe red and black and pink unopink omncane ophakathi kuleya
kulo yambala omnyama. Hawu Nkosi yami, sithe ukusikesheka kwalamabala engwe amelele umhlaba namanzi. Ingwe ke red and black and pink. Upinki loyana umelele abachithekileyo noma abashone bese bancane igazi labo lingakajuli, bengakaganwa bengakagani. Loya pinki loya uphakathi futhi kuloya mbala omnyama. Lapha ku gold kunalo cream obunono omelele ucream lo wobisi. Nkosi yami, kuse umcebo konke lokho. Ucream lo wobisi umelelwe ile yombalo ocream ngoba gold and black and cream 3, gold, black and cream 3, and lo cream usabalele noma uyikhave yo sonke lesisikhumba sengwe noma lendwangu yengwe. Ucream sa gold ngoba ngisho no cream uma uthola ngathi ufuna ukuba yellow nyana, ufuna ukuba gold nyana, ufuna ukuba cream. Ucream konke lokho kusamelela umcebo, amandla omcebo. Uma unikwe ingwe golden black and cream usukunikwe amandla okuvikela lo mcebo owuwe noma owuphiwe wena. Ubunono lobuyana ngoba ubisi luyinono. Ubisi luyinono. Sibuyeleke lapha ku red. Ured lo ogcwele umzimba wonke noma osikhave sonke isikhumba noma okhave konke yonke lendwangu umelele igazi, uchitheka kwegazi emhlabathini. Lo ya black ipoti lezi eziblack emhlabathini ngoba uyisembatho sokukhusela umhlabathi noma ublack wokuvikela. Bese kuthi lo yapinko lapha phakathi umelele Nkosi yami igazi selise emhlabathini selembathiwe. Abangcwatshwe bashona bengakaganwa bengakagani, abashone isikhathi bephila isikhathi esincane emhlabeni bangcwatshwa. Angazi noma ngiyezwakalani, bangcwatshwa ngoba ngisho nayo ugold ungaphansi komhlabathi kudinga ukuthi ulipheke ulihlanze, ulipheke igolide ukuze lihlale obala libe yini, libe yigold. Nkosi yami, akwenivukeni ke bantwana bomoya, bantwana beSolomoya TV, nilandele imibala ngobuyiyo ngisho nange structure sakhona ngokolimi leziphukuphuku okudwetshwe ngalo, okwenziwe ngalo ukuthi kushoni lezi zinto. Bengikumbala ke already. Okay ke siyabaleka ke manje siya kuyingwe enjani eblue ingwe eblue and black, ingwe yezulu isibhakabhaka amafa amnyama kuzoba nalo blue bese kuba uphephuli. Kunophephuli ongabonakali uphephuli olapha na kulaya amadot noma kulaya amabala amnyama kulengwe blue and black.
ingwe eblue and black kunaloya purple omncane okhona lapha ngoba labana abasezulwini noma unavy ongabonakali unavy blue ongabonakali lapha kuloya black angazi Nkosi yami noma mhlambe ngiza kahle angazi noma ngiza kahle niyayibona lento engisuke ngiyibuka mina lo blue ke kumele lisibhakabhaka lo black umelele ukhuselo noma ukuvikela lo buyabukhosi bo royal blue okuphephuli lowo uroyal blue Nkosi yami ubukhwebezane ngesintu uphephulu ubukhwebezane mawukuthi uyabaza ubukhwebezane angazi ke nikubiza ngani ngalolu limo lwamagumba amanomhlaba lwesehlukaniso sethu ngoba thina sibantu asinalo ulimo olohlukene sinolimo lunye ulimo likamoya sasingakhulumi ngezinhlamvu sasingaphimiseli izinhlamvu sasikhuluma ngomoya sasingabantwana sasingabathwa sasibantwana sibantwana thina manje akukwazi ukuthi singaba nolimo lwezehlukanisa ukuthi umZulu umXhosa umNdebele nomSwati asikwazi kanjalo amagumbi amane omhlaba noma amagumbi amane amakhosi lawo isehlukaniso ukuthi asibukelane phansi sixabane singezwani iRainbow ke ihlukene ngemibala ke yona okungumhlaba uhlangene ngoba isuke iyuthi ngonenkosazana olimbala ihlangene kulo ukuhlangana kwamanzi nomlilo nomoya umhlaba uhlangene lowo kuyinto eyodwa kuyavutha kuyavunguza kungamanzi lokhuyana ingakho kukhande iRainbow ubunye kuphile endaweni eyodwa angazi ke noma ngizwakala kuphile endaweni eyodwa ingakho kuumhlaba uhlangene kuyinto eyodwa kukho kuyivibration kuyivibration kuyavunguza noma kuyavenguza ingwe blue and black and purple sihambe siye engweni green and black umbala green umelela uhlaza umbala black umelela umhlabathi bese kuzoba naloya lime noma evergreen olapha phakathi kule Nkosi yami olapha phakathi kuleya mbala wengwe green and black ngoba yonke ingwe uzoyithola inawo umbala omnyama yonke ingwe uzoyithola inawo umbala omnyama uma ingenawo omnyama inomhlophe ngoba ublack no white zinkazimulo zeinkanyezi
ubumnyama besikhumba sethu. Angazi ukuthi ngizoze ngikuchaze kanjani. Kodwa khona ubumnyama uhamba nokumhlophe. Ngiyibona ke eminye imibala ngoba ikhandwa yibo ukukhanya nobumnyama imibala iyonke. Abamnyama bokuqala, abamhlophe abokugcina. Abamnyama bokuqala, abamhlophe abokugcina. Bayisakhiwo sensusa yethu. Bazalwa yithi bangabantwana kithi. Bayumfanekiso wethu abamhlophe. Kodwa ngenjulo ngiyokutshela ukuthi bayini. Umbala green and black umelela uhlaza, ublack inkuselo, ulime abantwana. Amakhosana namakhosazana ulime. Amakhosana namakhosazana ulime. Na umbala ulime. Na umbala ulime. Ulime. Amakhosana namakhosazana loya lime ulapha kulengwe black and green and green and black. Sihambe siye ku yellow no white. Kuno yellow white angazi ukuthi iba nonjani ulokhuzana. Umbala kambe le eyellow. Ake ngiyeke eyellow ngoba umbala wayo angazi noma kunomhlophe noma kunomnyama bese kuba khona lo yaphuzi ongathi ucream phakathi okuyiwona engathi ucream white ngoba uyelo usabalele yonke umzimba bese kuzoba ucream lo lapha phakathi angazi umbala okhona lapha akusiyeke leyo kodwa izingwe ngokuyizo nje njengoba ziyizo ufane ukuthi siyichaze siyiphethe lezi ndwangu siyibona ophisi bazo siyiphethe njengoba zinjalo ngoba ziyizingwe ombala oyisikhombisa imibala yezingwe eyisikhombisa ukutshena ngokusobala ukuthi ke lokho asikwazi ukuqopha umbala wezingwe bengithatha lezi engizaziyo noma lezi ezichazeka kalula ngisho ungayiphethe bengichaza zona bese sihamba ke simabhayini sambe siye lapha emabhayini sinebhayi lengwe black and white ngichazileke umbala wengwe black and white ukuthi usho ubukhosi lobo ubunono manje kufanele ukuthi uqonde ukuthi lishoni ibhayi lengwe black and white oqala nje ingwe black and white sinayo elwaneni kodwa akusiyo ingwe isilwane esithile esibiza ngensimba noma ikati lentaba insimba okay ingakho kunombala black and white ngoba nayo black and white umbala obukhosi umbala black and white umbala obukhosi ifunani pho isilwane ebhayini ingoba isilwane asinazi ilwane kakhulu zasemanzini ezingamabhubesi eziyizingwe ezinani ingakho sesinikwa amabhayi ukuze sithathe lezi ayilwane ezisehlanu siyifake emabhayini ukuze amandla azosebenza emabhayini ngiyochaza ke ukuthi kungani kukhona amabhayi nezindwangu okay ke sibe nengwe red and black ngichazile ngokunjalo bese siba nebhayi lempangele ingabe imhlophe ingabe black and white ingabe red and white and black ingabe njalo ingabe blue and white ublue ngichazile uwhite ngawuchaza kule ya video endlule kodwa liyibhayi kakhulu elithanda abagijimayo igijima abalaleli bomoya imgosi lelo jazi lelo bhayilelo lempangele
eli blue and white. Angazi ke ukuthi ngayibeka siyilandele ithini ngoba blue and white, black and white liyangwe no red omncane ebhayini. Kuyikuthi ke sengisuke ngachaza izilwane ngokulandelana kwazo, ngachaza imibala ngokulandelana kwazo. Mayisihlangene isisho umoya othile Nkosi yami. Isisho umoya othile wokuhlangana noma ukuhlangana kwezinto zakho. Eyidinga ukulungisa, eyidinga ukuhlanjululwa ukuze kubuyele kube nguwe ngqo. Ngoba lemibala yalamabhayi, yalezi indwangu, yalamajazi inobunzima obuthile ngaphakathi kuyo. Noemvikelo ejulileyo. Amabhayi ke kunopalo, kunonjiti, kunosisamba, kunengwe black and white, kunempangele, kunelenyoka ngokwehluka kwawo. Manje ke nina ningiyazi ukuthi nifuna ukuthi ngiwachaze ngilandele ukuthi leli limelela umndawe, leli limelela, sizolahleka masizolandela kanjalo. Asikwazi ukulandela kanjalo. Asilandele umoya njengoba uyiyo. Njengoba ngichaza nje ukuma kwestructure selokhuzana sedot le emnyama, red, green, blue, kanjalo ezingweni. Nasemabhayini ke kunjalo. Ulandela umbala njengoba unjalo bese uyawuqonda ukuthi ushoni. Ngoba ngisho nomaruni, umaruni umelele isikhathi somuntu wesifazane, igazi, ihlwili kahle eselomile noma eselomile eselindikindiki. Umaruni kumbala wamakhehla. Abulalayo. Umbala owuredi ohlanganiswe no transparent kwase kukhandeka igazi. Izinto ezinjalo ezizama ukuyichaza ngembala yamabhayi, ngembala yezingwe, ngembala yezindwangu. Izinto ezifana nalezi ezizama ukuyichaza. Angazi ukuthi kuphi enifisa ukuthi ngedlule kukho babukeli beSolomon TV ngokweindwangu zemibala, ngokuyichaza kwazo zikhona. Angazi ukuthi udinga ukuthi nguchazele iphi. Ngingawenza upart 3 uma uzongibuza wena kuma comment section lapha ya ukuze ngikwazi ukuwenzela njengoba kunjalo imibala leyo oyidingayo. Nibhale phansi ngoba ngichazile yonke imibala. Lo seleyo kuzobe kungowakho okufanele ukuthi usondele kimi noma ungifonele sithole ukuthi mbala mu uchaza. Siyakuyithoke ke ngoMarch, sinetho ngoMarch sisazoyichaza ukuthi izobe iya kuphi. Kodwa okwamanje sisasebenzisa impumalanga ngoba iyona esenempopho ezihlanzekileyo okuyizimpophoma ezisinika amandla eqiniso, ezinika inhlambuluko okuyiyona yona. Akudingi ukuthi uzusebenzisa amandla akho, iyona esebenzisa amandla kamoya wayo leyo mpophoma leyo yasempumalanga eNelspruit eSapi. Ngazi noma oKranskop noma oSapi. Lapho kodwa sina leso simo ke sokuthi uma siya kuyitho asidingi ukusebenzisa amandla alamathonga kakhulu, sisebenzisa amandla awamanzi, ethonga lamanzi. Ngoba ngingaya ngihambe ngiRunback, uma ngingaphiwa amandla ngeke belapheka abantu, kodwa mangiphiwa amandla ngiyakwazi ukuthi ngiyisebenzise iRunback ingcoli njalo, ngiyisebenzise ukuthi ngihlambulule abantu bese beba sesimeni esihlambulukileyo ngoba ngingamanzi, ngiyimi, nginamandla amanzi, ngiyimi.
ngalokho angiyiphakamisi kodwa ngizama ukuchaza ukuthi ayikho impophoma engenawo amandla okufanele ukuthi wasebenzise umuntu, kodwa phiwa phela isipho samanzi esandleni sakho sokufaka abantu emanzini bese uyahamba uyakubo uyobahlambulula uyobaphilisa ngamanzi. Siyakuyithoke ke yaseMpumalanga manje ngoDisemba, siye kuyithoke sihambe siye kuyithoka yangoMarch esingakazi ukuthi sizoyisa kuphi, kodwa ngokubona kwami sisawubuyela khona eMpumalanga. Kodwa ke uma sesitholile enye yezindawo esingasebenza ngazo njengo Eastern Cape olisikisiki oMthatha kanjalo ngokwempopho ezikhona khona. Impophoma ke zingakini, uma ufisa size ngakini sizokwenza itho khona siyiSolomoya TV. Ungasithinta ukuthi kunempophoma ukuthi ngakithi noma kunempophoma ezukuthi ngakithi osokwazi ukuthi silamulele khona abantu ezinkingeni ababhekene nazo. Ngibonga ke babukeli beSolomoya TV, ezimbizweni ningene bantu bakamoya, ngoba imbizo ukwazi ukuyibuzela wena mathupha, ukwazi ukuyibuzela wena ukhuluma nami one on one kuyiZoom. Unjalo ke babukeli beSolomoya TV, uma silandela umoya kuphinde kuzoba amaphupho siyawahlaziya ku face to face nge200 rand engama coin. Uza nemali eluhlweza engama coin uze nayo sizokuhlahlela amaphupho, sizokuhlakazela amaphupho. Uma uzobonelwa noma uzohlala namphansi, lethi imali eliyiphepha iright, imali eyiphepha ifake le mali, lethi imali eyiphepha. Kodwa mawuzohlazelwa amaphupho, lethi 200 rand ehlukene engama 5 rand engama 2 rand engama 1 rand. Uma uzobonela uzohlala namphansi sikuhlakazela inkinga zakho, sikuhlahlela inkinga zakho, phathi 200 rand eliyiphepha uze kimi. Uma uzokhuluma nami ku one on one ku live session, phathi 200 rand eyiphepha uyifake ku-account ukuze sikwazi ukukhuluma. Ngiphinde ke manje nginika abantu ithuba lokuthi bakwazi ukungifonela uma bezobuza izinto eziphathelene nento esheshayo, hayi ngemimoya, ngoba imimoya siyihlakaza endlini. Uphathi 200 rand yakhe ehlangene eyiphepha uze nayo kimi kuNkulumazibuko eMsusankungu, uze nayo kwaGuqungene leyo 200 rand yakho, uza nayo kwaGuqungene noma uze nayo eMsusankungu i200 rand yakho ehlangene. Kodwa mawuzohlazielwa amaphupho ususizakele noma ufisa ukuhlazielwa amaphupho, yiza nemali ehlangene ehlukene njalo engama coin 5 rand, 2 rand, 1 rand. Uze nayo ihlukene uyihlakazile leyo mali, ngoba usuzohlakazelwa amaphupho akho. Ku one on one i200 rand efakwa ngeaccount, idigit ama-digit izinombolo. Kuzoba ukuzobonwa nokuzobonelwa nokuzohlala phansi nami, ngoba ngihloli mina, ngiyahlakaza nje inkinga, ngiyahlahla. Uphathi 200 rand eyiphepha ehlangene, kodwa emaphusheni mawuzozela amaphupho ku face to face uphathi imali ehlukene, ama coin imali ehlakazekile. Kuba kanjalo ke nibukela iSolomoya, nisubscribe i-notification bell uyayishaya ukuze uzokwazi ukunotifywa ngokwevideo engenayo.
ni like ni share babukeli beSolomon TV. Ni share abangani benu, ni sharele bonke ingane nifisa ukuthi ifunde ngokweSolomon. eThekwini ngiyatholakala eMsusankungu kwa Best, eGoli ngiyatholakala eZola, eSoweto ngiyatholakala eZola Mndeni, bese kuthi eKapa ngitholakala eKhayelitsha. Awusiqhubeke njalo babukeli beSolomon TV, silibuke iSolomon TV, bekuzindwangu imibala nezindwangu ngokwehluka kwazo, izingwe, amabhayi nezindwangu zamajazi. Siyabonga ke babukeli beSolomon TV, niqhubeke njalo nibuke iSolomon TV. Amen.